Umazwakhe elawini lakhe ulele ubheke phezulu phezu kombhede ufunda incwadi. Ntuli kwabini. Nina niphemba ngabele abanye bephemba ngezibi. Ngithe angithathe leli peni nephepha ngizwakalisa ubuhlungu benhliziyo yami ekuthenini sewuyalishiya leli labantu uphikelele edolobheni ngenhloso yokuyoqhuba izifundo zakho. Ungizwe kahle Sompisi. Kuhle kimi ukuthi uthole leli thuba eliyingqayizivele lokuthi uye enyuvesi. Lokho kusho ukuvuleka kweminyango eminingi empilweni yakho nalabo abasondelene nawe, kubala umndeni wakho kanye nami uqobo. Namanje angazi ngingayibonga ngani i-JZ Trust ngokukunikeza lolu xhaso njengoba mina nawe sazi nje ukuthi bewungeke ukwazi ukuya ndawo ngesingawe. Ubuhlungu engibuzwayo Godide yilobu bokuthi lokhu kubekaphi ubuhlobo bethu obunomlando omude nomuhle kangaka. Phela kimi bese ufana nomfowethu uqobo. Iy'nkinga ney'nhlupho zami zonke bese ngizethula kuwe kanti bengazi ukuthi uma sewukhulumile kuzoba njalo futhi. Inhliziyo yami iyalubalubeka mpela. Ininga ngekusasa lethu njengey'thandani. Emva kwesikhathi eside kangaka mina nawe siwazivuka sivika iy'nselelo namatshe abezamazamisa ukuthandana kwethu. Emveni kwesikhathi eside esingaka ngithembekile kuwena nawe ngokunjalo kumina. Konke lokhu bekwenzeka ngoba bewuseduze nami ukungikhumbuza njalo ukuthi uyangithanda nokuthi sinekusasa elihle lisilindile. Kodwa manje njengoba uhamba nje kusasa angazi noma ngisangakwethemba ngiphinde ngizethembe yini nami ekuthenini siyolindana kuze kufike unyaka wesithembiso. Mazwi uyazi ngiyintombazanyana yasemakhaya eyiphumela kwandlwana anginanto esandleni eyenza ngikhetheke ngifaneleke njengalamantombazane asedolobheni oya kulona ngeswele ngisho imali yokuthenga amafutha okugcoba izitho kangakanani-ke wona namafutha okugcoba umzimba awukugcoba ikhanda amashiya azabe ngisho nawukugcoba umlomo Ngiyazi ukuthi uyindoda eqotho mazakhe. Uyiphilile leyo mpilo yobuqotho phambi kwami. Nami ngaze ngakholelwa kuwena. Engingenaso isiqiniseko sakho ukuthi uzokwazi yini ukuyibamba eThekwini. Ungilinde silindane kuze kube ukuthi ngikunikeze imfanelo zakho emveni kokulandela yonke imigudu efanele. Ngiyazi ukuthi ungithembisile izolo. Ngesikhathi sesihlukana ukuthi uzosigcina lesi sithembiso kodwa uvalo liyangihlula sompisi amehlo ahlengezela iy'nyembezi angazi kufanele ngicabange kodwa-ke konke sengikunikela kumdali uyena ozohamba nawe ney'nyanya zakini kontuli bakuhlele bakuvikele bavikele ney'fiso zethu kuze kufike unyaka wethu esethembisene nawo Ngifisa uhlale wazi ukuthi sewazakhela indawo ekhethekile kule ntombi yakwaKhabazela. Angimboni omunye umuntu wesilisa oyothatha indawo yakho kumina. Ngiyazi ukuthi ngikutshelile lokho. Kodwa ngithi angiphinde ngikuqinisekise. Mazwakhe, lo owami umzimba uyokwaziwa uwena kuphela. Nakule minyaka ozoyihamba ngizokulinda ngethemba lokuthi uzobuya siqhube indaba yethu. Umuhle Ntuli. Umuhle Gwabini. Mphembo phemba ngabele, abanye bephemba ngezibi. Ndlela kaSompisi. Kodile. Yimina isicholo sakho. Uzolile. UMazwakhe asukume ngejubane embhedeni, adonse ithawula lakhe alithele ngamanzi asejekeni, azesule ubuso, aveze ubuso emnyango, aqalaze ukuthi ukhona yini ombonayo. Lutho. Engathi akekho. Aphume ngejubane agudle isibaya eyophuma esangweni. Agijime njalo samuntu obalekayo ayeyoshona emfuleni ongezansi kwakubo. Aqhamuke ngaphesheya elokhu egijime njalo. Afike ame ngaphansi kwesihlahla esikhulu elokhu eqalaze njalo. Sekuyawalala. Kudlula okungabafanyana kuqhuba inkomo kucaca nje ukuthi sebeyozivalela. Aqhweba umfana oyedwa. Lalela lana ke wendoda yamadoda. Ngicela ungene la kulomuzi ongenhla ufike uthi kusisi uzolile nangu ubhuti umazi wakhe emcela la ngezansi. Kugijime njalo kumfanyana kuze kuyongena emzini owawungasenhla kwalawo mazwi akhe ayemi khona. Asale lokhu eyaluza lapha phansi kwesihlahla kubonakala nje ukuthi inhliziyo iyabalisa. Mavundla Media. Sekuqala ukuhwalala. Umazwi akhe selokhu emele lapha phansi kwesihlahla eqalaze njalo ngakulomuzi okungene kuwo umfana. Abuye ahlale phansi phezu kwetshe leli eliseduze kwakhe. Yize kungasabonakali kahle kodwa kuyabonakala ukuthi umuntu wesifazane loyo ogudla isibaya ozowuphuma ngasesangweni. Amamatheke uma eqaphela ukuthi yiso ngempela isithandwa sakhe uzolile. Eze eze sondela aze afike eduze. Oh, kokobozela bese ngingasethembi ukuthi uzohlonipha isicelo sami kwazise kade ngilindile lapho phansi komngamase. Umazwakhe eshe esukume etsheni esondele elula isandla exhawula. Akhophozele uzolile abheke phansi kodwa selula isandla exhawula. Hawu, awuze umazwakhe. Kodwa uthi bengisangaphuma nje njengoba usabelo begcwele lonke igceke leli. Phela Mphemba lesi isikhathi sokubalelwa kwemfuyo. Ngisho nobaba uma egcekeni njengoba sikhuluma nje ufuna ukuqinisekisa ukuthi zibuye zonke ngempela yini. Bengingafuni ukuyidonsela amanzi ngomsele. Afake umunwe emlonyeni sakuncele emamatheka uzolile entshontsha umazwi akhe ngeso. Kodwa ngingasho nje ngithi selokhu umfana efikile wangibizela eceleni engazisa ukuthi ungilindele. Inhliziyo yami ishaye ngamandla ngaze ngafisa ngathi ngabe sengilapha. Kungcono-ke kodwa ngoba sikuholele. Akusekho muntu ongaselamela njengoba silapha nje. Phela ekhaya ngiphume samuntu okhishwa isisu. Akekho umuntu ongazi ukuthi uma ukhishwa isisu ungabuya noma yinini ngaphandle. Bahleke bobabili kodwa beqinisekile ukuthi bahlekele phansi. Kudlula ingelosi. Umazwi wakhe abuyisa inhlonze ashaya isikhwehlela. Gawazela. Ngiyifundile incwadi yakho. Ngawezwa njalo namazwi obungijikijela ngawo kuyo beli incwadi. Elingisuse phansi khize ileli lokuthi kuzwakala sengazuthi usewuyalilahla ithemba Nkunezi ngekusasa esesilisebenzele kanzima kangaka. Mhlawumbe kuzomele ngikukhumbuze Zolile ukuthi imina owayibika kuwe nokuthi sibambane kangakanani nakanjani phezu kwezilingo nemimoya yeyivunguvungu ebizamazamisa uthando lwethu. Kodwa kuwo lowo mnyama sithandwa sami mina nawe sibambane kwaze kwaba manje. Umazwakhe ekhomba phansi ngezandla zombili. Asondele elule izandla zakhe zombili noZolile amemukele. Babambane babukane emehlweni. Akhophozele uZolile. Abuyise izinhlonze uMazwakhe aqhubeke. Basabambene ngazo izandla belu babukene emehlweni. Mntakwethu, sikhulumile siqedile izolo. Kungabe sengiqonda ukona nokwephuca umqondo amagama nezithembiso engizenze kuwe izolo nasemalangeni nje onke saqala ukuthandana. Kodwa ngiyafisa ukukuqinisekisa ukuthi noma ngingaluwela uthukela, inhliziyo yami ngiyoyishiya nawe Nkunezi wami omuhle. Adedele isandla sokunene amphulule isihlathi. Amamatheke uzolile. Sompisi. Ngizizwa ngihlonipheke kakhulu ngalamazwi. Futhi abuyisa ithemba kimi lokuthi uyobuya uzongithatha ungenze umkakho ngokusesikweni. Nami ngiyathembisa mazwi ukuthi ngizokulinda kuze kube ukuthi izifiso zethu zempilo engcono ziyafezeka. Acwebe inyembezi. Oh hey. Kazi impilo isizoba yini ngaphandle kwakho. Sithando sami. Asondele kumazwi amange esiphongweni. Akhale kabuhlungu eyicindezele esifubeni kuye. Umazwi akhe embambatha naye ecwebe izinyembezi. Hayi. Ungabusakala mntakwethu. Uma kufanele ngihambe ukuze impilo zethu zibe ngcono. Musa ukungivimba ngomfula wenyembezi sengazi ukuthi ngiyofa. Lugobhoze nakuye unyembezi alwesule ngesihlakala sejezi ayeligqokile. Namanje basagomoshelene. Aqhubeke. Ngizobuya Zole. Amdedele amesule izinyembezi. Ngizobuya ngikwenza umamkhize wami ngokupheleleyo. Amamatheke nonyembezi. Hey, ngathi ngiyabona usewungikhiphela impahla ngokusesikweni weza wazongiqoma ekhaya. Adedele uZolile acoshe induku yakhe phansi asukume samuntu. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go.